Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Thatha leli thuba libingelele ubaba umpostoli, umama umpostoli, abafundisi bonke, noma abafundisi bonke egameni likaJesu, abavangeli uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuqala phansi ungathi angizwakali. Ngithatha leli thuba ngibingelele ubaba umpostoli noma umpostoli, abefundisi bonke, noma abafundisi bonke, abavangeli bonke, omama, obaba, ulusha lonke, uSunday school, welihle igama lenkosi yethu uJesu ngesivumo sethu, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami nguPhilani wakamnikathi oqhamuka ebranchini yaseMafakatini ngaphansi kobuholi umfundisikazi uZondi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela nje bazalwane sibhekene kule nkonzo elandelayo njengamanje ngehubo laphaya kunamba 55, siphakameni sonke bese emva kwalokho bese sivula inkonzo yethu ngomthandazo. Yeah.
Jesu Kristu Nkosi. Siyacela ukuba nosithole asebhamshela umfundisi banosithole asivulele le nkonzo ngokukhuleka uJesu Kristu Nkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, siyathoba nangaso lesi sikhathi phambi kwakho. Siyakhuleka Baba egameni lakho ukuba uNkulunkulu nangaso lesi sikhathi uthulise inhliziyo zethu zibheke kuwe njengenkosi nomsindisi. Baba, kuningi Baba esesikudlile kwele kamoya, kuningi Baba esesifundiswe khona. Awu Baba, siyakhuleka ukuba uNkulunkulu kube yilona loyo obonile futhi owabona ukuthi kumele Baba ukuba azoba phakathi kwale ndawo, ngoba wena uNkulunkulu unenhloso. Ziningi Nkosi inkonzo Baba osusifundisile ngazo, futhi Baba usaqhubeka uNkulunkulu wenza umsebenzi. Namanje uNkulunkulu siyaphinda siyathoba, xosha lonke uhlobo lomubi, ngoba uNkulunkulu nalo lumile endaweni. Kodwa ngenxa Nkosi yethemba nangamandla akho Nkosi, siyakhuleka Baba ukuba uthembekile umuhle ngekhathi zonke, ungenelele kuleyo naleyo nhliziyo, uvule Baba izinhliziyo zethu nendlebe zethu kokamoya, ukuba uNkulunkulu lokho okusazokhulunywa okuyizwi lakho wena uNkulunkulu besiyawenza umsebenzi. Ngisho inceku yakho Nkosi esazoma uNkulunkulu isipho lokho Baba oyibekele khona, nayo Nkosi siyakhuleka ukuba Baba singaboni yona, kodwa uNkulunkulu sibone wena unamandla, sibone wena uNkulunkulu oyindlela, sibone wena Nkosi uNkulunkulu ophila, sibone wena uNkulunkulu konke okwenzayo kuseqinisweni. Siyabonga ke Baba, sithi nangakulo mzuzu uNkulunkulu simema wena Nkosi ukuba sithobe, bese kuthi uNkulunkulu umuntu akaphakathi abheke kuwe. Qhubeka ke Nkosi nale nkonzo siyacela konke uNkulunkulu, sikucela ngesivumo okuyisona Nkosi esinamandla wasipha sona, esithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.
Jesu Kristu inkosi. Kunesimemezelo la kuthiwa kunemoto evimbe ezinye ngaphandle eyisezivele zacisha into zabelungu la inumber plate owutholele babuzulu. Kodwa nje kuthiwa kunemoto la ngaphandle nje bazalwane athi Suzuki kuyaphuthuma la ivimbile ngaphandle egameni likaJesu sicela nje asikudlulele uJesu Kristu inkosi. Sishuthando senzoba ngiphethe nje izikhulumo ezilandelayo kule program. Bazalwane ngicela ukuthi ngishiyele ekhwayeni ikhuthume nje ize ngaphambili ikhwaya yasemafakatini branch. Angichemile bazalwane, kuvele kwaziqonda mina. Ngicela bahlabelele beze bafowethu siphuthume isikhathi uJesu Kristu inkosi. I want
Wafela
uJesu Kristu inkosi. Ngicela bazalwane siqhubekeni sishiyele sibize umama apostolic sibambe sishiyele kuyena ngethuba sishiyele izwi kaNkulunkulu alisezihlabelela uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga Jesu umusa ongaka umusa emhlabeni uzosivela thina sonke. Siyabonga Jesu siyabonga Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Kunesabotage ke ngaphandle kuthunde manje. Akusekho msini. Angazi ke noma basekulungile. Sekulungile. Ngisuke kuthunde. Bakholelwa sekulungile. Sekuba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Ngiyangibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonanga ukuthi kanti nibaningi kangaka. Nibahle bazalwane. Cela ngitshelane sesibali. Elkhongeni lenkosi. Hayi sibahle bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Ngithathe leli thuba ngixolise ngezinto ezingenzeki kahle. Akusiyinhloso yethu. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ngokushilo ukuthi indlela izubalula kodwa uzobe enathi. Ngiyacela nje nisixolele sine-challenge yamanzi. Ngiyacela futhi ukuthi sikhuleke ukuthi uNkulunkulu akasiphe ibhoholi bazalwane. Nayibona khona singeze ukuncika emanzini kaHulumeni sizoncika kwakhe kuphela. Ngiyaxolisa kakhulu nangindawo zokulala. Ngicela ukuqala ngidlula ngithi sifanele siqale enhlambulukweni. Ngiyahlambuluka abazalwane. Ngiyacela nisithethelele kakhulu. Siyamkholwa uNkulunkulu Baba uzosenzela umusa ulunge okulungayo okufanele kulunge ngesikhathi esifaneleyo. Bese ngicela ukudlulela endabeni iyomgcobo kade sigcotshwa namhlanje abafundisi nabavangeli. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu elithi izwi lakhe isivuno sikhulu kodwa isebenzi izingcosana. Ngithanda ukukhuluma nje kancane kafishane nabomama mfundisi. Icategory yami angithi bazalwane nangomama mfundisi angithi so ngicela ukukhuluma nje kancane nabo ukuthi akikho isikhundla bazalwane akhona isikhundla kodwa kuwumsebenzi kaNkulunkulu. Uma ngabe sisemsebenzini siba yilento. Ngiyibona lento engini phezukwayo carpet.
uma ngabe umama mfundisi udinga ukuthi ube njengomhlanga. Uma kufika isikhukhulu ulale phansi sidlule uvudu, because lo muntu lo okuyena ogcotshiwe uthembe kuwena emkhulekweni. Lo muntu lo amandla uzowathola la kuwena uxhumene noNkulunkulu. Kuningi ababhekana nabo, so thina njengabasizi kumele sime siqinile. Ngiyadlula nje bazalwane, naye wonke umama ukhona la, ikhategori yami nami ngumama, nabogogo nami ngogogo. So bazalwane, thina njengabantu besifazane, ithi incwadi akubizwe abahlakaniphile bazokhipha isibili. Injalo-ke indaba sengiyadlula, okunye ngiyokucosha ngendlela, akulalwa, siyahamba nje waya, amafutha awapheli, kodwa ahlale ekhona. Siyambonga-ke uNkulunkulu. Ngizocela-ke bese ngemvume yenu ngingene ezwini. Ngiyaxolisa kakhulu kukho konke okungahambanga kahle, uyohamba kahle ngokuzayo ngokuvuma kweNkosi uJesu Kristu uyinkosi. Ake sihlabelele-ke, abanamaphimbo bahlabelele. Akanjengeya
ngicela sikhuleke. Jesu Kristu uyinkosi. Baba egameni lenkosi yethu nomfeli wethu Jesu Kristu, sesiphinde sabuya uNkulunkulu wethu kulomthombo sizozwa izwi lakho. Khuluma nathi Nkosi ngendlela osihlelele ngayo. Sithumba konke ukungalaleli, sikuthumbele ekulalelweni kwezwi lakho. Siyakujezisa ingqondo ezulazulayo Nkosi, sithumbele ekulaleleni izwi lakho. Iba kanye nathi-ke uxosha ukukhathala kwengqondo, uxosha ukukhathala komzimba, ukuthakathaka komzimba. Nakho konke siyakuyala manje, sikuthumela kwalasha ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu. Biyela-ke Nkosi izwi lakho sisazolifunda. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu bazalwane, sine-theme yethu yephasika ethi yathulula umoya wayo ekufeni, ku-Isaiah 53 verse 12. Sizoqhubeka ngayo-ke kancwele. Ngiyakholwa ukuthi ngiyazwakala, ngiyayithemba le manje. Ngiyazwakala ngithi yebo, ngiyabonga bazalwane, kungipha ugqozi, ngibuye ngilingabazi iphimbo lami, kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu yena owabona lilihle limfanele. Sizoqhubeka-ke bazalwane nale ndaba yethu. Mhlawumbe ngiqale ngizisho kwabangangazi. Ngingumamiyeni, ngizalwe ngwaVuma, ngizalwa yintombi yasebukhosini bakwaNyawo ihlangene nensizwa yakwaMyeni, kwaphuma mina. Ngase-ke ngakhula, kwase kuthiwa indubende igawula ezizweni, kwasuka insizwa yangawo yazogawula induku. Ileyo nduku yaba kusho ukuthi wafuna uswazi olude bazalwane. Sinakhumude. Siyambonga-ke uNkulunkulu, sigciniwe-ke othandweni, ngenzela umusa owawungafanele, kodwa ngenzelwa umusa. Ngimzwile-ke ekhuluma ngokuthi beyinsizwe wena imfundo igcwele. Solandwa kude bazalwane, senzela umusa. Angaze-ke wena ufuna ugcwele mina. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngilande-ke bazalwane, ngenzela umusa. Uyabona uma ngabe kuculwa leli culo elunamba 18 ecilongweni, lisuke lishonile, uthandwe ngalithola, inkosi uJesu emthande ngalo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu-ke, seniyangazi-ke ngumamiyeni wakwaNsibande yimina. Sizofunda-ke bazalwane, ngicela sivuleni izwi lenkosi. Sizofunda amaHubo chapter 42. Sizofunda nje ukusuka kuverse 1 kuye kuverse 4. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela siqale-ke sifunde. Isihloko esibhalwe la eBhayibhelini lami sithi ukulangazelela uNkulunkulu nendlu yakhe. Kuverse 1, njengendlu zele ilangazelela amanzi emfula, kanjalo umphefumulo wami ulangazelela wena Nkulunkulu. Umphefumulo wami womela uNkulunkulu, uNkulunkulu ophilayo. Ngiyakufika nini ngibonakale phambi kaNkulunkulu na? Izinyembezi zami zingukudla kwami imini nobusuku, ngokuba usuku lonke bathi kimi, uphi uNkulunkulu wakho na? Uverse 4 athi,
ngiyakukhumbula lokhu ngithulule umphefumulo wami phakathi kwami njengalokho ngangihamba esixukwini ngiya naso endlini kaNkulunkulu ngenhlokomo yokwethaba nokubonga ibandla kuba uNkosi uJesu Kristu uyinkosi. Isithembu yalezi inkonzo zePhasika ithi yathulula umoya wayo ekufeni. Utheke manje echaza baba umpostoli izolo echaza ngomoya wathi umoya oyingcwele wathi maye echaza ukuthi uthululile umoya oyingcwele enhlizweni yami kwafika ukuthi uvulele wonke umuntu akekho ongenalo ilungelo umoya oyingcwele wazisho nezitebhisi zokufinyelela kuleso simo ukuthi uyavuma ngomlomo uthethe uvuma izono ukuthethelele bese uyamukeliswa umoya oyingcwele. Ngibheka indaba yamazwi ayisikhombisa ebesiwalalele la izolo enhlizweni yami ngathola ukumangala ngibuka inkosi ithulula umoya wayo ebandleni nelingekho clean njengami. Ngambheka nje uJesu enza isimangaliso empilweni zabantu ngibheka ukuthi ukuba wayekhetha ngokwebala lomuntu noma mhlawumbe ngokwesimo sempilo mhlawumbe ngokwesimo somnotho somndeni mhlawumbe mina ngangeke ngifinyelele kodwa wakuthulula kusho ukuthi akazange ahambe kuthela abantu abathize kodwa wokudedela ukuthi ngoba sengiyahamba nawo ungowenu ukuthi ngiwusebenzise. So siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu. Ngithe mangifika nginikezwa lelizwi ngangaliqonda ekuqaleni ukuthi lisho ukuthini. Ngalokho ngishilo ngithi inkosi angizwa. Yilokhu ngithe nje inkosi angizwa. Then kwase kuyafika-ke ebusuku ukuthi le nkonzo okufanele ngizoyenza la inkonzo yokuthi thina esikulo mkhosi sithulule inhliziyo zethu uNkulunkulu wethu. Isikhathi sokuthi mina ngize la ngizothi asikhuleke asithululeni. Angazi ukuthi abantu bayazi yini ukuthi angeke uthe ubaba umpostoli uthintile kancane izolo ukuthi awukwazi ukuthi ufake into entweni egcwele. Kubiza ukuthi asikhiphe enhlizweni zethu konke sikuthwele siphose kuye yena ebesethulula umoya wakhe kithi. Angazi noma kezwakala uma ngabe uphethe mhlambe ibhodlela ligcwele amanzi uthela amanzi ngaphezulu awangeni ukuyodilutha phansi kodwa ayachitheka ngaphezulu ngoba kusuke sekugcwele. Ingalokho kubiza ukuthi sekukhulunywe kangaka mhlawumbe kukhona la kungakafiki khona mhlawumbe uhamba phezulu ngoba kusagcwele ithini enhlizweni. Kubiza ukuthi-ke asikuthulule ukuze lo moya othululelwe thina ongcwele ungene ukuze kuthini uJesu Kristu uyinkosi. Lithi-ke leli vesi uverse 4 uthi lapha ngasekugcineni uthi njengalokho ngangihamba esixukwini ngiyanaso endlini kaNkulunkulu sila siyisixuku esikhulu. Ngithe mangithi ngiyabheka ngibona ukuthi awulibaningi bazalwane siyisixuku esikhulu kangaka kodwa mangake ngibuze nje ngamunye ukuthi yikuphi osukutholile uzothola ukuthi khona abangakatholi kanti manje siyagcina sazi siyahamba. Kubiza ukuthi asithululeni kunezinto ezisindezele emphefumulweni yethu. Kwesinye isikhathi uyalalela uyezwa kodwa futhi uyakhumbula ukuthi ekhaya ngishiye konje. Mhlawumbe uyakhumbula ukuthi ngilapha mina ingane zamazikho la. Mhlawumbe uyakhumbula ukuthi ngilapha mina nginesigulo esingenza ngingalaleli kahle.
mhlawumbe ngiyakhumbula ukuthi ngilapha mina uma ngiphuma la angazi kuzodliwani ngoba imali ngize ngayo. So kuningi bazalwane, kukhona othi uMazwi ayisikhombisa kukhulunywa ngento engithusile ngendlela esimanga. Uthi uMama Shelembe, ngiyaxolisa ukumention, uthi inkosi ithi ngaleso sikhathi ungishiyelana, ngaleso sikhathi uthi asi-acte ngaleso sikhathi, ungalindi ukuthi uzucwile kungaveli mshumele, memeza ngalesi sikhathi. Yiso lesi sikhathi sokuthi uthi inkosi angikuzwa, inkosi angisezwa lutho, inkosi ngiyezwa kodwa ngicindezelekile. Yiso lesi sikhathi sokuthi asiphakamise izandla zethu, sithulule inhliziyo zethu, sibike konke, lithi tulo bika kuJesu ngoba yena hleze lalele, indlebe yakhe ikukho ukukhala kwethu. So namhlanje angizibi ukuzoshumayela, vele angizange ngadabela ukushumayela, kodwa ngizothi nje bazalwane, ake sihlanganeni emkhulekweni, ake sithwalisaneni, ake sithulule ukuze konke lokho bekukhulunywa kusukela ngoLwesine kuke kungene kuzike, kungadayiluthwa yilutho, kuke kungene nje ukukhohlwe. Inkosi iyasusa, inkosi iyona phela wakwazi ukuthi afake isandla ngaphakathi, athinte inhliziyo, ayinyakazise. Kungaba uyayimasaja, kungaba uyayicindezela ukuthi izubuhlungu, uyena phela okwazi ukwenza. So mathina siya kuye, sivula iy'nhliziyo zethu, sithulula konke ngaphakathi kwethu, yena-ke uzobe sethela umoya wakhe oyingcwele phakathi kwethu. Ushilo-ke ubaba wathi akekho ozobeka isandla akukhulekele, kodwa uNkulunkulu uqobo lwakhe, Nkosi uJesu ezothela umoya wakhe emuntwini, uJesu Kristu oyinkosi. Ngisafunda-ke ngilandela le ndaba, kuye kwafika indaba kaHana, Samuel okuqala lapha ku-chapter 1, ngicabanga ukuthi verse 15, lapha ethi uHana khona angiphuzile naphuzo oludakisayo, kodwa ngizothulula umphefumulo wami kuJehova. uHana uthi uzothulula ngoba uzile ukuzobona njalo. Kwakhushukela eShilo, kwakusuke kungayikocele, kwasuke kuyobona. Wayeya ebonge njalo naye, ebonge ilutho bazalwane, ebonge lokhu ababengakuboni abantu, akubonge. Thina siyahluleka, inkosi siphe nje ukuphila, sihluleke ukuthi inkosi siyaya siyobonga. Kodwa uHana kwakungekho okwakumjabulisa. Yebo wayethandwa umyeni wakhe, yebo wayethi mayiseyonikela yena okwakhe kumele iy'ngane eziyishumi ingekho neyodwa. Yebo naye wayekhuphuka minyaka yonke eyobonga, kodwa kwakukhona lokhu okwakusenhlizweni, kuhlezi kugcwele, kuthasiselwa usuku nosuku umnakwabo uphenini. Kodwa uHana akapheli amandla, uyaya uthi ukuze-ke ngingamukele kumele angikhiphe. Angithi niyayibona le nto ukuthi uma ngabe kune-space kusuke kufanele kukhona okungenayo. So uma ngabe ungenaso i-space enhlizweni, uzongena kanjani uJesu enhlizweni yakho? Yingakho-ke ezethi bhekanile ngiyanqunquza ukuthi ungivulele enhlizweni yakho, ngoba kaphoqani bazalwane. Isizathu sikaHana ukuthi awuthulule umoya wakhe uJehova, ingcindezi ayenayo, umzwangedwa ayenawo. So ngiyabheka nje bazalwane ukuthi mhlawumbe ubuka ungathi konke kuhambela kahle, kodwa ukakaqali ngisho nokubonga. Mhlawumbe ubona ungazi ukuthi konke kuhamba kahle, kodwa awukakaluzwa usizi lokuthi mina nginakho lo akanakho. Uthe phela uJesu umyalo omkhulu ukuthi sithandane. Uma ngabe sithandana siyazwelana, uma sizwelana siyathwalisana. Uma ngabe kungakafiki kwafika lokho nje enhlizweni yakho,
ngiyabheka nje ukuthi uma ngabe siqala ngokubonga inkosi izwela ifanele ukusenzela. Kodwa uma ngabe sizogcina ngokubonga sigcina sesikhohliwe kwabonga sesicela okunye okulandelayo. Nginamanga bazalwane, sigcina sesicela okulandelayo ngoba sesikutholile lokho. Kufana noma umuntu ethenga imoto yokuqala. Uma uthenga imoto yokuqala uyothi hayi ngizohamba ngayo ngihambe ngayo. Kodwa uma usukuyona ubona enye imoto uthi le yinhle uma bengingathola yona. Kube khona lokho ukuthi nje le yinhle nami nje umpesheni wami usegugile manje sengibuka phambili. Kodwa kufanele ukuthi masiqala ngokubonga kube iyona inkosi eyaziyo ukuthi sekuyini oyidingayo manje. Bheka-ke uHana uyocela ingane yomfana kuNkulunkulu. Kusho ukuthi wayesekade ukhuleka lo mkhuleko ukuthi inkosi ngiphe umntwana. Kwasho ukuthi umntwana kanaleyibheke. Waze waba specific wathi inkosi umntwana womfana isithembiso engisenzayo ngizomletha kuwe abe ngowakho ahlale ethempelini. uNkulunkulu uthembisile ukuthi konke enikucelayo nizokwenzela. uHana uthi inkosi uma usungenzela nami ngiyathembisa. Lokhu kuyasihlula kwenzeka kuphela uma uqale ngokubonga. Uma uqale ngokucela akwenzeki. Ngokucela kubelokhu ucelile nje ulokhu ucelile. Kodwa uma uzoqala ngokubonga inkosi ngiyabonga ukuthi ungibeke kule ndawo noma ngabe kushisa kangakanani ngiyabonga. Bese-ke inkosi izobona ukuthi okay kuyashisa ake ngilethe umoya ipholise nje line namhlanje libalele kusasa line ngosuku olulandelayo libalele ngoba ngithe ngibonga kwakhona lokho Nkosi ongiphethe. uHana-ke mayesecelile useyamthembisa uNkulunkulu. Uma esethembisile uNkulunkulu ngoba uyi-emthishile inhliziyo yakhe uyithululile inhliziyo yakhe. So kwase kuyangena umoya wokwaneliswa, kwangena umoya wokuthokoza, ukulindela uJehova ngentokozo. Into esihlulayo bazalwane, mina-ke engihlulayo ukulinda nje ngangize ngiyincome ngingakasindiswa ngithi mina hayi ngiyabonga ukuthi angisumfana ngoba ngeke ngikwazi ukulinda intombazana. So ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wayesifundisa ukuthi asilinde yena isikhathi sifaneleyo leyo esakhe. Uthi-ke mangabe uHana eselindile akupheli nesikhathi esingakanani. Uma ngabe umprofethi eseshilo ukuthi inkosi ayenze nje ngokufisa kwakho akupheli isikhathi esingakanani uyafika uSamuel uyasiwa ethempelini uyohlala khona. Uma ehlezi khona uNkulunkulu uyakhuluma naye ngoba uwumntwana wesethembiso. Thina kuningi sithi siyakwethembisa kodwa singakufezi. Kodwa inhliziyo yethu icindezeleke. Sicindezelwa izethembiso esingazifezi. Sicindezelwe ukufuna njalo izinto. Sicindezelwe ukunganeliswa nje empilweni kuyasicindezela. Ilokho-ke kumele sikuthulule namhlanje ukuze sithole ukuthi uma sikhala uJehova uyezwa. Uma sibika uyalalela. Uma thina inhliziyo zethu zilungisesekile zimsulwa. Kubiza-ke bazalwane ukuzidela. Kubiza ukuthi ungabi nandaba. Ngibuka nje ukuthi uHana akazange abe nandaba ukuthi ngizohamba le ndlela ngeshilo ngihambe nayo Phenini elokhu engithukuluza indlela yonke. Wasidela wathi noma kunjalo ngizongishilo, noma kunjalo uzothebonga nami bengibonga, uzothebeka iminikelo nami ngiyibeke, uzothi edla nami ngidle kanye naye. Ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu oqonda konke. uNkulunkulu wethu uyazi uze athi kanye nokulingwa ikhona indlela yokuphela. Kusho ukuthi asimi endaweni enzima kuphela, iyabakhona nendawo eningi. Kodwa uma sizokwazi ukuyibona ukuthi ilula-ke le ndawo,
Uma ke sesihambile bazalwane sakwenza konke lokho, sathulula imphefumulo yethu, saphosa. Ithi Nkosi uJesu phonsani kimi. Akasho ukuthi beke ngoba mhlawumbe mawubekile uzophinde uyolanda. Kodwa mawuphosile awuzukwazi ukuthi kuchaye kwashona ngani. So awuzukulanda. Uma ngabe ke usuphosile uzozizwa ubalula. Uzozwa usukwazi nokukhuleka. Uzozwa usukwazi nokubonga ngempela. Uzozwa usukwazi nokuhlala nje ezwini. Ukufundizwe uthi Inkosi angishwa akuchazele ngaleso sikhathi. Akusiyi imfihlo bazalwane kodwa ukukholwa kungokwabantu bonke. Kubiza ukuthi umuntu nomuntu azimisele ukuthi nje ngiyafuna ukuyiqonda le ndlela. Ingani uma ngabe sihamba siya endaweni siye sihambe kuthiwa yini le nkosikazi ohlele enkulumo. Asitshela kufike la singasamqondi khona. Uma sesingasamqondi siqala phansi sisethe ukuthi njengoba manje angisaqondi angazi nokuthi ngikuphi. Angiresethe ke manje ukuthi njengoba sengiyilanda isuka ngishona. Injalo nendaba yokukholwa. Kwesinye isikhathi uyozibona ngathi usulahlekile. Abantu sebekusho konke basho nokuthi usugula ngekhanda. Uze nawe uzingasaqondi noma ngiyagula ngempela yini ngekhanda noma mhlawumbe nje ngiyakholelwa entweni abayishoyo. Kodwa uma usubuyela ezwini kaNkulunkulu ilona elizokuqondisa ukuthi cha i-direction nansi ingapha manje. Ngiyambheka nje uNkulunkulu ukuthi uyasazi ngamunye. So lezi inhliziyo zethu singagukumba nje nazo singafuni ukuyithulula. Kodwa yena uthi uyayihlola le nhliziyo. Uthi uyazi kahle inhliziyo yethu. Usho njalo lapha kuJeremiah 17:10. Uthi mina Jehova ngivivinya inhliziyo, ngihlola ngisho izinto. Angazi ukuthi izinto nenhliziyo abazalwane bayaqonda yini ukuthi kuhlanganaphi. Inhliziyo iphamba igazi, izinto ziyahluza. Manje uma ngabe inhliziyo ingasaphambi igazi, izinto zizokwenzani? Uma izinto zingasahluzi igazi, kuzokwenzekani? So uNkulunkulu uyakwazi lokho, ku-complicated kuthina asikwazi ukuqonda. Kodwa uyakubona ngimile lapha nje ngazi ukuthi ngiku-X-ray kuyena. Ubona ngisho imicabango, ubona ngisho igama ngingakaliphiniseki. Ubona ngisho engizobe ngicabanga mhlawumbe emizuzweni eyishumi, mhlawumbe osukwini oluzayo. Uyakubona konke lokho. Bese ngithulule kuye osazi kangcono. Ngiyabheka nje bazalwane ukuthi uma ngabe thina besizocingisisa ey'nhlizweni zethu, sicingisise njengoba kusho incwadi yesibili ithi ake siphenye sicinge izindlela zethu, sibuyele kuJehova, yena uzosiqonda, uzokwazi asiphilise. Uma ngabe sizothulula-ke bazalwane, sizoya emkhulekweni, ngiyadlula ngishilo ngathi angizukushumayela, kodwa ngiyenzela ukuthi nalowo akaye engaphelezeli muntu. Ake uye kuleli shilo ungaphelezeli muntu. Akuyise yakhe inhliziyo. Kuneculo engingalazi ukuthi laliphi ihlelo elithi nansi baba ithabathe lenhliziyo. Athi ngikunika noma iyimbi awuyilungisi. Sizosho njalo nje bazalwane. Mhlawumbe kezeni inhliziyo zethu. Mhlawumbe mina ngisabuthakathaka ngisakhuzula izinto enginamsebenzi. Kodwa ake simnike, ake sithulule, ake siphenye. Isho njalo incwadi yesibili. Ithi ake siphenye. Masiphenye sicinge izindlela zethu. Isililo 3 verse 40. Ake sicinge, siphenye, sicinge ey'nhliziyweni zethu. Sithulule. Ikhona lo moya othululiwe ongcwele. Uzothola indawo. Ungazuli, uzule, ugcine ungasayitholanga indawo ey'nhliziyweni zabantwana bakaNkulunkulu. Lithi bese sifundile
size saba isixuku la ibingabangakanani inhlobonga ebesingayenza ukuyidumisa. Bekungenzeke yini mhlawumbe ukuthi indlu le igcwaliswe ngosi lomlilo? Bekungenzeke yini mhlawumbe ukuthi uthi uma uthululwa umoya oyingcwele yilowo nalowo amukeliswe kufaneleyo? Mhlawumbe besingakwenza bazalwane ukuthulula bese siyabona ukuthi uNkulunkulu ngoba akatshelwa ukuthi inkosi yenza lokho, kodwa uyazi ukuthi yini afuna ukuyenza. Kodwa besingathulula namhlanje ukuzeke siqhubeke sibone imisebenzi, sibone kusehlela. Uthi-ke uDavide Mahubo 23 uyawubuyisa umphefumulo. uNkulunkulu uyawubuyisa umphefumulo, angagcini aze andlale ngisho itafula kade befunga la abafundisi ngamangala. Ihlali ingikhalisa ingimangalisa endaba ukuthi uthi uhamba ngendlela uthanda ukuhamba ngayo, ngabe uyabhadazela, ngabe uyagaqa, ngabe wenza abuyise umphefumulo wakho ukuthi cha mntanami indlela nansi. Abuyise umphefumulo. Uzowubuyisa kanjani uma ucinene, uma ngabe imbewu iwela emiveni noma iwela emhlabathini, emadale, edwaleni noma ematsheni? Kufanele ukuthi asihlelembe, asiyilungiselele inhliziyo zethu, zisilungiselele konke osekukhulunyiwe, singabi ngabancumayo kodwa singazuzi. Siyancoma ukuthi eyisifundile namhlanje kodwa kukhona ushintsho. Ake silwele ukuthi akube nokuguquka. Uma uthela ijuice emanzini kuba noshintsho, akusaba amanzi kuba ijuice. Angithi bazalwane, ake kube njalo nasempilweni zethu. Akungathi kade kuthelwa ujuice kufane nokuthi kuyatenga ujuice mncane amanzi maningi. Ake kube strong nje, kuphuzeke kube ujuice ophuzekayo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Sithandiwe-ke bazalwane ngothando olumangalisayo, ngizocela-ke manje siye emkhulekweni. Angisasibhekanga ngesikhathi sami. Ngiyakholwa ukuthi umphathi wohlelo uzosukuma mase ngidlulile esikhathini. Angisazi ukuthi sithini isikhathi sami, kodwa-ke ngizocela ukuthi siye sihlabelele, sidumise bazalwane. Ngizocela sidumise bese siya emkhulekweni. Umkhuleko ongenamngcele, umkhuleko ongasho ukuthi uzokhuleka ugcine la. Uma ngabe sekuphela isikhathi sizohlabelela bese siyaqhamula umkhuleko. Into engiyithandayo-ke ngezinto zakaNkulunkulu ukuthi asikho isiphithiphithi, akukho ukuxokozela, akukho nje ukuba disorganized. Uma ngabe sesihlabelela sobe sesisho ukuthi-ke sesiyavala-ke umkhuleko, kodwa uma kusavuma ukuthi khuleka ngamandla akho onke, thulula lokho. Siqaphele-ke bazalwane, ungathi ngoba uyathulula abe khona ucoshayo eceleni, ngoba kuzogcwala kuyena bese kuyonakala. Ake u-channel ingqondo yakho, ube sespacing sakho, ube sendaweni yakho, ube ngathi uwedwa la ukhona. Nomunye abe yedwa, noma ngabe ukhona eseduzane kodwa ube wedwa, ngoba kuzoba kubi ukuthatha theza izinto zabantu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela-ke bazalwane sihlabelele iculo lami number 18, uthando esithandwe ngalo, bese-ke siyakhuleka sonke. uJesu Kristu uyinkosi. Uthando lukaBaba lunje alande boluma
ukhetha indawo Jesu Kristu inkosi. Oh, bayete, oh, sentwe, oh, bayete, Jesu Kristu inkosi. Siyabonga mama inkonzo asesilethele yona. Siyamdumisa siyambabaza kakhulu uNkulunkulu ngoba basenzele bona. Ngicela nje ubaba umpostoli asiqoqele inkonzo ngomthandazo emva lokho kuzobe sekuyibreak 15 minutes uJesu Kristu inkosi. Kunesimemezelo sokugcina-ke ngoba bezogoqa konke. Kunefoni etholakalile omama icela umnikazi wayo ezingaphambili atholisele uJesu Kristu inkosi. Singabakhuleki nansi enye ifoni khona la. Lokhu ujaji ngifike ekuseni ngizobe namanje kuyicharge. Abulawa yilokho amafoni. Ayikho ifoni engacharge usuku lonke. Masikuke sikhuleke. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Siyabonga ngenkonzo osinikeze yona manje ukuba sixhumane nawe sithandaze. Sikhulume nawe kube yilona lo yazikhulumele nawe. Nginethemba-ke Nkosi ukuthi yilona lo uyizwile impendulo eqondene naye. Sinethemba Nkosi ngoba masingayizwanga sidinga ukujula. Sponsor manethe ekujuleni ukuthi kudalwe yini singezwa. Siyabonga-ke Nkosi ngayo. Sisazobreaka, siyacela ube kanye nathi. Kube yilona loyo Nkosi ahlale ekhoneni alitholile manje lo mkhuleko kwelikamoya. Sithi senze izinto sibe sixhumene nawe. Dumo lonke sikunikeza wena. The break kuzokube inkonzo elandelayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.